Yebo ingane zawethu impela sibona lapha ku-Ayanda ke emsweleni olaxazwe ke eceleni ke kumsakazi weKhozi FM kwiskemu kesisha sakulonyaka. Kanti ke wengane zawethu impela Ayanda ke emswele uhamba phana ke nongqongqosho wezokuthutha esifundazweni ke KwaZulu Natal ke uSiboniso Duma. Kanti ke wengane zawethu impela uSiboniso Duma bese chaza ukuthi cha impela ke ubone ukuthi cha akazi ke aliyeke ke igolide ke libona ke lilahla wathi hey impela ke igolide ke mangabalahliwe ufuna ulithathe ke wena ke ulisebenzise ke ngendlela njengoba ke wengane zawethu ke eseveze ke izindaba ke ezinhle ke zodwa ke zokuthatha phana ke ubaba ku-Ayanda ke emsweli ke amnikeze ke umsebenzi ke bewenza phana emsakazweni uKhozi FM kodwa ke sewenza ke ngaphansi kwa Department of Transport la eKZN bafuthi ke impela ke izindaba ke ezinhle kakhulu ke lezi kodwa phamba ngikhuluma kakhulu ke wengane zawethu ake ngishele ke yona ke le video ke ya baba ku-Ayanda ke emsweli naye ke uSiboniso Duma ke ezikhulumela uMathupha into eqoshiwe eKhozini. Hey lokhuza. Hey lokhuza. Hey wavela fika novaselini umlomo usumhlophe kwa. Ngokuthela akakhathazwe. Ukwenye indlu uvuka kwenye indlu. Injalo. Hey usuyithathile usuvele wayithatha i-road safety i-traffic update wathi yakwa transport. Asishaje full time yethu full time manje. Indaba nifuna ukuzizwa ukuthi umgaqo ovaliwe omuphi. Ngizothwala ka transport. Manje abantu bayabuza labathi ngoba isingakwena ngisazokwazi ukuthi kumaqephu. Hayi usazosho asifune bias. Sifuna ushiqiniso lonke neqiniso lodwa kodwa siqhubeka kusebenza. Asinkinga nalokho. Namba abantu base-Afrika ke sila erenkini ngisazokhuluma nampo baba umshazi uphu babonana nangabonana usazothi maye ngishaya bese ngiza kwene sengishayeni kodwa nje igama esize ngayo ya ngicabanga ukuthi bekukudlula nje kuloko ukuthi njengoba kade ngitshela ukuthi oKhozini uthe mabefaka ischeme washo ukuthi ke umdlali abangamfaka yamthenga iSundowns yathi lo mdlali siyamdinga so i-road safety transport wayithatha vele kwakuyi-custodian ye-Department of Transport wathi hamba osebenza khululeka khohlwe ezinye izinto so angifuni ngathi siyamkhulumela ngicela nje ukhulume officially nabantu base-Afrika si-live on Facebook ukuthi kuba besibona siku-Facebook singena ama-rank sisemgwaqweni cha instruction yakho. Asibonga kakhulu Nongalo sibingele ubuholi bemboni baba Mshazi baba Nala nobuholi bonke. Ngicabanga ukuthi ke lana siku long distance sisendaweni enkulu ke sisebenze kakhulu nale insizwa bekuphonswane ngamatshe kube kuhlekwe futhi namhlanje isimo sikahle kodwa sicabanga ukuthi ke uNongalo semthatha njengegolide kuthina ukuthi usenesikhathi eside uyakwazi ukuxhumana nemboni uyakwazi ukusho on time ukuthi kwenzakalani emgwaqweni uyakwazi nokuyobheka ama project nje ukuthi awabheke enze kahle so sicabanga ukuthi asikwazi ukuthi uma sesimbona ngathi umsebenzi umphele kwenye indawo simyeke sithi usezokwazi ukuthi manje usuku nosuku njoqhubeka nizwe itraffic on time futhi ozayithi thasi noma selithe ukuthambalala ilanga ngoba ukhona la ku department into zakhona zizohamba kahle kodwa cha si clear akusho ukuthi uma seku department sesomvala ababumalandela sibalikhulu uzoqhubeka ipothole mesayibona usayibiza ipothole ngegama usavumelekile ukuthi umgaqasho ukuthi umaqephu kodwa futhi uvumelekile ukuthi asho mosawulungisiwe lo mgwaqo so sicabanga siyosebenza kanjalo sibonga kakhulu nale support ke esitholile sicabanga ukuthi ke indlu evuliwe yenza into eziningi siye phasikeni manje uNkulunkulu ukhuluma ngomuzi obekwe entabeni ofanele ukhanye sikubona kanjalo thina Nongalo uqhubeka ukhanyisele indawo eziningi basizakala abantu bakithi ngicabanga ukuthi sizobheka ukuthi ephasikeni bazohamba kahle ke abantu la ku Durban lonke mase siyaba update nje kwama rank umsebenzi esisebenza ngawo nokuthi isimo sethu sibe kahle kodwa nenzana ezweni engekho emthethweni ngenzeka gcina sesibambe ngepound kwanamhlanje kodwa ngicabanga isimo samba